Sanibonani, welcome back to our YouTube channel. Lo phambi kwenu uNonjabulo Chili ngihleli no Dr. Ngubese esobe sim-interviewer ngabanzi ngokuphahla nindaba zezangoma khona sothola ulwazi nathi. Dr. Ngubese. Yebo ngithi angibingelele kuwena Machili ngibingelele nabalaleli and ngifuna ukuthi uqale ngithi siyabonga kubo bonke abantu abazosibukela noma babukele umlezo njengamanje ngoba sinokudideka uma sikhona la emhlabeni sihamba kuze kube nezinto ezinye sizenzayo ezincane nje esingazenza wrong gcine kube ukuthi umuntu abone into yakhe ingaphumeleli kanti indlela umuntu ayenze ngayo into edala ukuthi kube sengathi ayikhona ukuphumelela. Akukho wrong ukuthi umuntu kube khona into enza uma kuthiwa kuyaphahla kodwa ku-wrong ukuthi ungene ephahleni uma kungesona isigaba sakho ukuthi uphahla. Ake sicacise ukuthi umuntu ophahlayo umuntu onjani. Uma sikhuluma ngokuphahla nje okokuqala sikhuluma ngomuntu osuke engabe uyinyanga noma umthandazi noma ngabe uyisangoma. Uma sikhuluma ngokuphahla angeke umuntu ongathwasanga kuthiwe akayophahla. Uma kukhulunywa ngokuphahla kukhulunywa ukuthi uma ufika kuDokotela uNgobese bese ngithi mina hayi ngoba usuthatha lamakhambi sengicela ukuthi manje siphahle kwabadala kube ukuthi siyabatshela abantu abadala ukuthi sicela bakulekelele balekelele nomuthi lo uthathayo. Ukuphahla akufani nokuthi umuntu ezoshisa impepho ekhaya. Ukushisa impepho ngokwedlozi noma ngabadlozi noma kweyidalwa akufani nokuphahla. Ngeke sikubiza ukuphahla ukuthi ikhulume namaxhomo lawa angenelele emsebenzini lo osukuwenza njengesangoma noma njengenyanga noma njengomthandazi ukuthi alekelele lowo muntu osuke eza ngalosikhathi kuwena. Angeke kusuke mina noma umuntu njengokhamera nje obeshuthe ethi sacela Ngobese ukuthi ke ngiyekhaya ngifuna ukuyophahla ngoba emhlabeni sekuningi ukudideka uzothi umuntu hayi manje ngicela ke sithi kuyophahla kancane. Umuntu uyabuza ukuthi yini lento okhuluma ngayo ukuphahla ngoba ukuphahla kusukela lapha kahle kahle kuphehleni ngoba uma umuntu ophahlayo usuke kufanele udlule ephehlweni lokuthi uqale ukwazi ukuphehla ufundiswe ukuthi kukhulunywa kanjani nabantu abadala bakuwe. Labantu abadala bakuwe ngoba okufanele singakhohlwa ukuthi umuntu ophahlayo usuke enikezwe igunya ngisho ngaba kuthiwa khona umuntu ekhaya ushisa impepho. Umuntu makukhulunywa ngokuphahla kusuke sikhuluma ngomuntu othi senginendawo yami yikho kuye kuqale kube ukuthi umuntu uma akethwase esedlozini kuthiwe akakhelwe indlu yabantu abadala azokwazi ukuphahla kuyo ngoba angeke kube ukuthi uma ngabe bekunobaba la ekhaya noma kunobhuti omdala la ekhaya eshisa impepho ngokwesintu uma kufika wena ubuye edlozini umncane umadala la ekhaya ngoba idlozi ngene kuwe lento bungoma noma idlozi lobunyanga bese kuba ukuthi ufuna uku-overpower umuntu osuke bekhona ekhaya uyena oshisa impepho. Okay ke masiyophahla ke makuzothiwa uphahla ngoba ukhona la usekubuye khona wena kwayo kwenza izinto zakho ngendlela yokuthi ulawula abantu abadala ozokwazi ukuthi uma ukhuluma nabo bancede noma yimuphi umuntu osuke efika kuwe ezofuna usizo. Ngiqonda ukuthi kafushane kubantu bokuphahla kwenziwe noma yimuphi umuntu kwenziwa umuntu oyinyanga umuntu omthandazi umuntu oyisangoma okwenzela ukuthi akwazi ukuxhumana nabantu. Manje nje siyaphahla sikhuluma ukuthi umuntu usuke enza ngalendlela afunde ngabe uphahlisa indawo ngabe uphahla isindiki ngabe uphahla lidlozi ngabe uphahla isithulo kuba ukuthi yiphi indlela asuke efundiswe ngayo noma labantu abangene kuye abamfundisayo ukuthi enze ngayo. Ngiyakuzwa Dr. Ngubese. Yini umehluko phakathi kwawo ukuphahla nokushisa impepho njengokuthi umuntu onjani onelungelo lokushisa impepho emzini wakho no emzini wakhe umuntu onjani ekhaya onelungelo umuntu osuke enelungelo asiqale la ekutheni umehluko phakathi kokuphahla nokushisa impepho njengoba bengichaza ngoku ngithi ayishiswa impepho ngokuthi ngokunedlozi ishiswa umuntu omdala ekhaya ngabe ubaba mayisuke saphila uma ekhothama ubaba edlula bese impepho inikezwe indodana endala uthi impepho ayinikezwe ubhuti omdala la ekhaya ngoba usedlulile. Uma uvumelana obaba basuke bekhona bezindlu kuyenzeka ukuthi uma izindlu zidlilana kube ukuthi uma ubaba wale ekhaya omdala edlula lapha thina siwezelwe khona bese kuthiwa sicela ubaba omncane kube uye ozoqhubeka
la kulendlu kamfowabo ukuthi kube uyena othinta impepho kuyenzeka kuba umncane asho ukuthi hayi bengicela ukuthi indodana le bamfowethu endala kube yona ethatha isinyathelo sokuthi ishise impepho uqinisile uma ukhuluma kanjalo ngoba ayishiswa impepho noma ubani uma sisekhaya ngeke nje kube ukuthi uma kuukuthi ngifuna ukwenza inkukhu noma itiye ethile bese ngithi hayi ngisayikhamba sawushisa impepho bebe bekhona abafowethu abadala kuye kufanele ukuthi noma ngabe nginedlozi kodwa makuyiwa kwagogo angeke kuze kube ukuthi lapha emsamo kwagogo makushisa impepho la ekhaya kwenziwa nje umsebenzi wala ekhaya hayi esigodlweni kube sekuba ukuthi ngoba mina nginedlozi bese ngithi yimina ofanele sibe ngoba nginedlozi cha impepho ayisuki kumuntu osuke nikezwe yona njengokukhula isuka impepho inikezwe lowo muntu okuyena ofanele isebenzise ngendlela ukuthi into yosiko impepho ishiswa noma imuphi umuntu emndenini bayendala makuvuma abantu abadala ukuthi lo muntu angayishisa impepho hayi ngokuthi sengafani azothwasa ukuze futhi impepho mayizoshiswa kunezinto okufanele nawe akwenzeki ukuthi uma uzokhuluma nabantu abadala fanele udla amanzi ambondwane kube ukuthi nawe usuthola ungasayithola ukuthi fanele uthini ngoba kuyenzeka ucelwe umntana omncane wakho ukuthi uyobushisela impepho thola ukuthi uyoshisa impepho nje lapha usudla amanzi umuntu oqala okufanele ahloniphe abantu abadala empepheni ukuze uzokwenzela kahle omunye umuntu into wena umuntu osuke uthinta impepho okay ke asingeneke sigcile ekuthenaneni uma ngabe umuntu emdala angakwazi ukuthi udlozi lokuthwasa mangena umuntu omncane ayongena esigodlweni athi ngoba yoshisa impepho lekhaya ufuna ukuthisela lo muntu cha angakwazi ushisela umuntu lo osuke ethwasile impepho ngoba impepho ishiswa umuntu othwasile esigodlweni sakhe lesa bamvumela ukuthi la ekhaya nazi indlu yakhe esimnika noma ebuye ethwaseni okufanele ngene kuyo azokwazi ukuthi afika ashise impepho bayikhuluma nabantu abadala kunomehluko ukuphahla nokushisa impepho awukwazi ukuthi mawufanele uyoshisa impepho ngoba abantu abadala noma ngabe wenza ilahle inkukhu noma ngabe kwenziwa imbuzi noma ngabe la ekhaya umsebenzi bese sithi siyophahla sisho kanjalo siyoshisa impepho siyokhuluma nabantu sibika umsebenzi wokuthi la ekhaya kuzoba nomsebenzi ngeweekend wenkomo sibuyisa ubaba la ekhaya noma kuzobe kujikijela. Siyabonga Dr. Gobese. Cela ukubuza-ke ukuthi ungakwazi ukushisa impepho emqashweni la usuqashe khona amadlozi ayathola ukuthi ake sikhuluma iqiniso elithi uma umuntu ezophuma ekhaya lapha ezalwa khona noma ngabe ubese high school sekuthiwa ke manje umntana mahamba uyevarsity manje lapha ya oyofunda khona bese sho kanjalo noma ke umuntu aphuma ekhaya aphume ngokuthi uye emsebenzini uma umuntu ephuma emsebenzini abantu abadala ekhaya bayayishisa impepho bakhulume hambani naye niye lapha ekhona ukuze nimkwazi ukufika nenzani nimmele nokuthi awuthole phela umsebenzi ukuze avikeleke uma evikeleka naseyithweni kukhulunywa nabantu abadala asikakhulumi ngomuthi la sikhuluma nje ngempepho esuke ithinta abantu abadala akufanele bahambe nalomuntu uma umuntu ethatha ikhwama zakhe ephuma kwagogo ngoba ngokwesizwe sesizulu uma umuntu efika ebuye emsebenzini ukafikela endlini yakwagogo lapha azofika beye khona impahla before impahla zelawini noma ukhishwa amaswidi kodwa ufikela kwagogo bese kuyiwe emsamo kuthiwa uzibani usefikile noma naye babengeke abashisi bafika ngene ndiyaquqa bese ethi sengifikele ekhaya nabogogo bese ebeka isikhashana impahla athi ukubingelela abantu egcikeni abaqhawule bese yabuya lapho kuthathwa lezi ezincane ezithathwa ikhwama zakhe seziyahamba seziyofika elawini lakhe noma endlini umuntu asukela la kuyona bese kuba ukuthi ke uma umuntu asuka ekhaya ezofika emsebenzini athola umqashwa ngithi lo muntu ukhishwe nabantu abadala ahamba nabo ukuthi abahambe naye bayifika emqashweni umuntu ngokwenkolelo vele siyazi ukuthi impepho ishiswa umuntu osuke esekhaya kodwa masulapha uhlenza abantu abadala bala khonalohlela emqashweni manje wazi wathola isite wazi waqala ukuthi manje sekufanele ukuthi usekhaya kubo la khona usehlezi lapha wazi waqala ukuthi la sekuyikwakhe manje futhi uma ubheka ubona usophinda hamba omunye usenze ugovernment wamnikeza indlu ukuthi akadini ehlalile la so siyakuba konke lokho umuntu abantu abadala ngoba hayi ukuthi baze bafekwele ngoba sebenza umsebenzi omkhulu wazi wafaka inyongo abantu abadala ngiphila nabo ngoba yibona abagadini ngaba basekako bakho noma ngaba bakini lapho zalwa khona lapho sukukhona uyakwazi ukuthi uguqe kube noma amakhandlela noma okuthile ongakhuluma ukuthi naye indawo enguye uma nizwana nabantu abadala ubona indawo ngigxile kuyona ubone ukuthi khona lokho ukuthi ephuma ekhaya bese ecala ukuthi umethi uhamba kuthiwe abantu abadala ubaxoxela ubabikela ukuthi wena ukuphi la ukhona
sikhuluma nje losemqashweni bese ngiyazi ngiqashile ngibona manje angikwazi ukuthi emqashweni ngizokwenza njani bese kuthi hayi thatha amakhangela bese uyafika lapha ohlala khona bese uyasho ukuthi hayi le ndaba engiyo ngizoqasha so njengoba ngizela bengifuna ukuthi abantu abadala bangadedi bakwazi ukungimela ngoba la usukhona ubona abanye abantu bayantshontshelwa ababathathelwa ngisho umuntu wathi efike emqashweni ngakonke besebenza nje uhola kokuqala uthola ukuthi uzophuca zigebengu imali endlini ngalesi sizathu sokuthi umuntu ngesikhathi efika endaweni kube nenkinga ngithi nakhona ekhaya lapho nomthetho khona uwena njengomuntu ongathi kukwakho la usuyakwazi ukuthi umuntu ukhona empepeni usuthi hayi ekhaya ngicela ukuthi nibike lapha enkhona ukuthi ngisengifikile endaweni engikhetha ukuthi endaweni nje kodwa nami ngizocela impepho ngiyishise la uthola imvumo kubantu abadala ekhaya bese uyayishisa impepho uyathula ukuthi ukhuluma ukuthi hayi indawo engikuyona engikhetha kuyona lesemqashweni iyona ndawo lengiqashe kuyo ngicela abantu abadala ngoba kule ndawo bakwazi ngivela angithi bathi inkinga eseyidala ukuthi thina lapho siqashe khona uthola ukuthi nje noma ungabukela kahle umasitende wakhe imali uthi makufikile okudala nje lokudala ifikile noma kufika inkinga ethi umsebenzi uyaphela usafuna umsebenzi kodwa lo muntu sena understand ukuthi ngesikhathi sasebenza ubumkhokhela kahle uzothi ngoba manje nje ungakhokhanga sekunomsindo athi umasitende ngicela ungiphumelele nami sokubona ukuthi lo muntu ngoba ubesefana nomzali wami noma ubesefana nomuntu ofana ngabe understand yini edala ukuthi angixoxe kanje so ukubika ukuthi ukhona endaweni okuyo kuright kakhulu ngoba kusekwenza ukuthi abantu abadala bazi ukuthi noma kufika umuntu onjani uyenzeka ukuthi semqashweni ehlezi nabantu kanje emakodishini dala into sobeqashe khona emapletini lawo bese kuba nomsindo vela zondeke umuntu agcina thaba phengenzekile lutho yile nxa ukuthi umuntu akavike ungakafiki ekutheni asithatha amakhambi kube khona ukwenzayo sikhuluma nje ngempepho iyodwa ngoba impepho iyakwazi ukumvikela umuntu impepho uyakwazi ukuthi nagadwe abantu abahamba nababalele. Siyabonga usesiphendulile ukuthi emqashweni khona vele uyakwazi ukushisa impepho. Sedlulela komunye umbuzo ukuthi uma usuke uphahla ophahlakho ake ngikucacise ukuthi uyakwazi umuntu osuke owumlaphi njengoba noma esangoma evuke ekseni before asebenza abantu ukuyobikela abantu abalele ukuthi vukani noma cela nibe khona nibuka umsebenzi naba abantu egcekeni noma abafike phela abantu elangikhiphela bona ukuthi ngingasebenzi umsebenzi womlungu njengoba ngingala manje sengicela nina bogogo nina bodondo uMantini uMaduma njengesigida mangajike also nawo mageza abayisamanze khona oqobo angithi ngiyaphahla lapha ngokwesinto sokwelapha before nje mina kungena abantu esigodlweni fanele ngiye kuyojika ngithi hayi bogogo sengicela ukuthi ngisebenze abantu ngibone sendizonke inkinga zami ukuphahla usuku nje umuntu othandazayo nesikhola kodwa ngokwesinto sikubiza ukuthi kuphahla ngoba yinto osukukwazi ukukhuluma nabantu abadala bakwazi ukuxhumana nabo ukuthi abantu babe u5 play egcekeni ubani umuntu ophethwe ekhaya kulabo abantu abenza abasendleleni ubani umuntu onenkinga yakhe yini bese kuba ukuthi abantu abadala ukuphahla usukwenzela ukuthi abantu abadala bahlangana kuyenzeka ukuthi njengoba siphila ngoba kusho ukuthi umuntu osuke lapha noma osuke inyanga noma osuke umthandazi angeke akwazi ukuthandwa noma nje nokuthi angeke agane noma angeke aganwe kuyenzeka ukuthi kufike leso sigaba sokuthi uphume uhambe elawini lakho uyoba nomakoti wakho noma uyoba nomyeni wakho angithi ngesikhathi ubuya sewuhlambile ngalo usugezile sewuzongena la sewuzobekela abantu abadala okufuna ungakhohlwa abamthanda umuntu osuke ezofika kuwe kunezinto asisho ukuthi ukuhlangana kwabantu mabesuke behlangana bebeshadeni kuloko kuyichile noma ngamanyala kodwa abantu abadala abasuke belokwenza kuyadinga ukuthi ubahloniphe ngoba kunjalo nomuntu osuke ezoshisa impepho akakwazi ukuthi athi esuke elawini ebenentombi bese tuyishisela umuntu impepho so ke lezi zinto kakhulu zona zehlukene kodwa moyilandela zingithi zifane yikho uzwa abantu abaningathi beyodwa bayihlanganisayo okay ke uma ke ufika lesi sigaba sithi uyaphahla kuphahla ngoba umuntu esefikile umuntu ethatha amayeza noma ethatha umuthi noma ethatha amanzi nje ngokuthandazela bese sisho sithi cela isithunywa wakhe sihambe naye simlekelele kulamanzi angithi uyazi ukudawa amanzi uyakwazi ukwakha ngojeke nje impompini uyigezele ngawo uyiphuzele umahluko wamanzi kuzashintshe ukuba ngamanzi ukuthi sekunomthandazo osungene kuwo walo kwamuntu onesiphiwa nikezwe sona umahluko womuthi osukunikezwe wona ungakwazi ukungena ehlathini iqebele imithi uyiqobele uyigqulele uyifake ephepheni usithi ngakwazi ukugeza ngale mithi kodwa ukuba powerful komuthi ukuze kube sengathi uyalawulela ukuthi idlozi elingene kulomuntu oyekuye ngesikhathi ephahla ususumcela ukuthi awalekele nomuthi amlekelele lo muntu ofike kuwe ukuze ufuke umuthi ukwazi ukusebenza. Siyabonga
Dr. Ngobese, isangoma noma inyanga iyakwazi ukuzoshisa impepho kwakho? Hayi phela ngeke ukwazi kwenzeka lokho. Akithi asikhuluma iqiniso. Angeke ukwazi ukuthi uma mina Ngobese nginesigodo sami sengilandwa uNgcobo, athi uNgcobo ngicela sihambe ungiyele ekhaya, ngifuna ukufaka amadlozi. Ngifuna nje ube uguide ukuthi uma ngingenisa amadlozi lapha ekhaya angena ngendlela eright noma bese ngithi mina kulungile ke asiyeni, bese kubonakala mina sengishisa impepho ngishisela abantu bakwaNgcobo ngithi abangene kwaNgcobo ke ngihamba nalo ngingobese sibonga. Akaze kwenze ngishendula kwenzeki lokho. Uma ukhulunywa ngempepho ukhulunywa ngomnikazi wekhaya noma lowo muntu osuke esekhaya kulelo khaya uthunywe kulo, wena njengomthandazi noma njengesangoma usuke uye ukuyomdirector makuthiwe sicela ube naloku bepho ungangena endlini, siyasho sithi mana ngoba kunento ethile sibona mhlawumbe kuba inkingi phela ukuthi uma ngaba nabantu abadala bebonke babe bekuthiwa ungeniswa abantu abadala bangeniswa la ekhaya, bebonke abantu abadala bangeniswa la ekhaya bayangena bonke, akekho osalayo akekho ofuna ukugezwa noma akekho umuntu kulaba bantu othi ufuna ikhandlela elithile. Yilokho kwenza ukuthi kube khona umuntu oyisangoma noma umthandazi. Ngeke ngisho inyanga ngoba inyanga umuntu ongahloni, inyanga umuntu nje usuke enikeza umuntu ugedla lo osuke enika umuthi ukuthi mawuthi ufuna ukuthi akwenzele lokho. Inyanga special esasiyaziqala ukuthi mawufika enyangeni wawuchaza ukuthi uphethwe yini bese kunikeza lokho. But umthandazi nokuza nesangoma labo bantu abasuke bephiwe izinto zokuthi into uyenze ukuthi umuntu abe umthandazi kodwa anikezwe amakhambi njengami nje. Mina ngumthandazi ngokwesikholwa, and number 2 mina futhi ngiyalapha ngisebenzisa isiwasho ngokwamanzi. Number 3 ngiyawusebenzisa futhi umuthi mina. Ngisikhathi yonke lento ngibika ngendlela ezehlukene ngoba umuthi usuke uzobikwa ngendlela ethi kufanele mangabe ngikwenza lokho kube ukuthi ngikhuluma isintu sakithi, but umthandazo wesiwasho kufanele ngikhuleke ngithi ubaba omkhulu uNkulunkulu obaba omkhulu ngicela ukuthi lento esiyenza la nalento esifuna la kube ukuthi iyokhona ukwenza ngoba uNkulunkulu usiyakhumbula ukuthi uyena umuntu oqambe amahlamvu, uyena odala umuntu, uyena odala umfula, wadala amanzi nomhlabathi. Lo esitshela kuwo lezi nesesithembile asikwazi uNkulunkulu kumbeka ngezansi. uNkulunkulu uyena ophezulu kahle kahle ogade zonke izinto lezo suku wena ufuna ukuyiphatha osuyithembe kangaka ngoba khona oba inyanga azakhohle ukuthi ubukhona bukaNkulunkulu kungamandla ngoba uNkulunkulu mayikhona uyena umuntu osuke ezokwenza ukuthi into zakho zoyicontrolele. Okay, ngikho ukuthi ngamanye amazwi awukwazi njengoNgobese. Mina ngisho njengoba uNgobese nje uma ngihamba ngemzini ngifika khona ngifike okokuqala mangifika emzini njengoba ngifika njengenyanga bese ngiyacela ukuthi njengoba sengimile egcini ngibhakile ngicela ukuthi uyongibika kwabadala uyoshisa impepho usho ukuthi uNgobese usefikile. Uma sithe impepho ungayishisi wena thatha amakhandlela uye kwabadala ufike ume nje usho ukuthi la ekhaya ke uNgobese usefikile, esimcelile ukuthi azosilekelela ngoba uNgobese njengoba ezosilekelela besimcelela ukuthi asilekelele ukuthi yonke into yenzeka. Ngithi lo muntu uyakubika kwabadala oze ukuze amadlozi akulelo khaya usuya kulo wena njengomlaphi bese fikelekelelana nedlozi lakho kuze kube khona into ngathi uyihlolile esigodlweni mase ufika emzini womuntu zikuphamba uma nabo bengazange usho ukuthi ngamanye amazwi angeke kuze kwazi ukuthi yena uNgobese ashisa impepho yakwaNgcobo. Ngeke suke ngamanye amazwi ngeke kuze kwenzeke. Ngingakubiza nelinye igama mhlambe elingangiqhatha nabanye abantu abangeke bekwenze lokho. Yikho ngingafuni ukuqondisa ukuthi kahle usuke enzani lo muntu menza njalo athatha impepho yakwaNgcobo athi uyayishisa ashisela umuntu eNgobese. Usuke uNgobese enzani kahle kahle ngalomndeni uzobiza obani ngoba phela uma kushisa impepho kusuke kuphahla abantu abadala okhokho lokhokokazi abalala abangasekho uzothina uNgobese mashisa impepho yakhe. Siyabonga. Dr. Ngobese, ngike ngizwe kuthiwa inyanga nomthandazi iyakwazi ukuthebula inhlanhla zomuntu. Ngabe iqiniso? Uyabona lo mbuzo engibuza wona bekufanele nguphendule kodwa ngokuhlonipha umsebenzi wokulapha nokuhlonipha abantu abangibukayo. Ngeke nguphendule manje kodwa ngifuna ukukutshela into eyodwa. Kukhona lento ebengikhuluma ngayo manje impepho ngithi lento yokuthi umuntu athi uzokushisela wena impepho yakini kwaNgcobo ebe uNgobese akukwazi ukuthi uyogcina ukwazi uphume straight kuye ngoba lo muntu useyakwazi ukucontrol idlozi la. Lento oyibuza njengamanje iyafana nalento lesikhulumayo
yikho lokube ukugcizelela ukuthi angeke uzukwazi uma ungobese ulapha umuntu ukuthi uma umuntu eyoshisa impepho kwakho bese uthi cela ukubamba impepho kube uwena okhulumayo ufuna ukwenzani ngamanye amazwi sasa lo muntu mayesephophela umuntu uvumelekile ukuthi umuntu uma egula umsize wena ube ngasafuni ukulashwa yimini ungobese aye komunye futhi umuntu olaphayo uma mina ngizomshisela impepho uzophuma kanjani umuntu ahambe angeke ngelungelo lokumtshela ukuthi lo muntu ngithi hamba phela sobona ukuthi ziyovunda phambili angithi ngoba kule guarantee ethi yonke into yakhe lo muntu ngiyiphethe ngoba sengikubuzile ukuthi ogogo bakho obani umkhulu bakho obani ngoba nalento yokubuza into yokuthi uvumele ukuthi uma ufika enyangeni noma kumthandazi akubuza ukuthi konje obani ogogo bakho kodwa wena futhi uzofuna usizo uzohlola lo muntu uma ehlola yini angayiboni lento ukuthi abantu abaphethe impilo yakho bobani ngamanye amazwi iyafisa ungene ngokuhlonipha umsebenzi nokuhlonipha abantu umuntu ongafuna ukungibuza lento ngabona ngibuze straight angifonele ngizowashiya amanamba ami la angifonele bese ngichaze uyazi ukuthi kukhona ini nani angifuni ukubeka ngoba ikhona ukuthi uyazama ukusiza abantu bese kuba khona abantu ukuthi mabamosha ngoba umsebenzi wokulapha masikhuluma ukuthi umoshekile ngezanto esithi kukhona abantu abangazi abafuna ukusebenza ukuthi bayazi bamosheke umsebenzi wokulapha ngisho hayi ukuthi izangoma izangoma zikhona izangoma namanje uma ungafuna idlozi ikhombise kanti status umuntu ongazi ukusiza lisithathe uphume ngoba into esiyalimaza kakhulu ugcina kube sengathi umsebenzi womngoma uyaphi iloko ukuthi uma umuntu ehlolelwe bathiwa wena uzobe isangoma bese ethi ayicela ukuthi usanze ungithwasa asho khona la thina sasazi ukuthi umuntu uma ezothwasa idlozi liyamkhipha ekhaya imhambisile ayofika la okufanele ufika khona hayi ukuthi wena uzothi ngoba usuhlole ngobese bese uthi cela ngoba sasungithwasisa kanjani ngoba fanele idlozi phelele kuwena leselibhuliwe fanele likhiphe ekhaya into engenzeka ngoba esangayenza ukuthi ahlambulule isithunya noma ahlambulule imoya yakho ukuthi icace manje ngoba zistaki into zakho ukuthi fanele uye kuphi angwazi nje ukuthi njoba ngihlala la eHotel bese ngithi la eHotel mina ngakwazi ukuthwasisa umuntu la ngithi ngithwasisa kanjani la ngiyasebenza ukuthi ngiyalapha sengithwasisa umuntu ozomkhipha la eHotel futhi nangale ukuthi umuntu awunawo kodwa mase sikhuluma iqiniso ayikho into enjalo ngoba ukuthwasa kufanele kumkhiphe umuntu ukuthwasa kufanele kumkhiphe umuntu ahambe thidlozi lamkhipha kana umuntu belahleke engazi ukuthi uyozwakala emva kwesikhathi ukuthi lo muntu esefika sezovunyiswa idlozi esefika ekhaya sekuthola umuntu ufike ngosuku oluthile la sezovunyiswa idlozi ngosiko abantu bakubo sebekwenza ngosiko lesangoma noma nalo mthandazo noma saleyo nyanga akukwazi ukuthi ngempela masikhuluma iqiniso kuba ukuthi uma uhlolelwe ngobese namhlanje sasuvuka uyothwasa ingakho umsebenzi umoshele kangaka ingakho kunabantu abaningi okuthe sebethwasile bathi mabephuma bangaba lokusebenza ngoba akekho umuntu ongenayo insini yamagobongo ngoba sikhuluma akekho umuntu ongenayo idlozi wonke umuntu unamadlozi ahamba nawo so okuqonda ukuthi ngamanye amazwi umuntu unawo umndiki nomuntu unawo umndaba akekho umuntu ozothiwa njengoba ezela kanamndeka kanamndaba wonke umuntu unakho lokho ukhona into okwakuthiwa qala umntana mayizala umuntu aphehle noma igobongo azokhathwa ngalo isintu leso saqala ungabona izinto zomuntu ezizingacaci kunento ezingenziwanga ngesikhathi ekhula asikakhuluma ubungoma nasikhuluma ukuthi nje uma umuntu likhona igobongo ufuna umuntu ngakwenzela lona ukuthi lo muntu kufanele akhule ukhula kanjani ukuze into yakhe ikwazi ukukhanya akwazi ukuya phambili so ke uvela kuze kube ngathi baningi abantu abathwasile abantu asebazobunyanga gcine umuntu ufika uyena uyambuza kahle uthi njengoba ungihlolela ke iliphi idlozi engelekile akwazi ukuchazela kodwa kuyakuthi unedlozi iliphi idlozi ngoba phela uma unedlozi kufanele ungene idlozi kuwena lele lathwasile mawuthi kufanele uye entwasweni angakwazi ukuchazela uzothwasa ini mawuqala kamanje uthwasa ini ngoba uthwasa into ongayazi vele manje akekho umuntu ongenayo imoya wonke umuntu unayo imoya hamba nayo but uma kufika ngoba kuyenzeka ukuthi ngithi ngikwenza isigobongo manje lokuthi abekulungise nje umndiki wakho asisho njalo ngoba umndawe kahle akusiwona wala masikhuluma ngesindawo sothiwa ndana singakhuluma ulimi lala sikhuluma ulimi lwangale uma sikhuluma ngomndiki sikhuluma ngempela uma ungathwasiswa umuntu ethwasisa umndiki uthwasa into right yala uma uthwasisa indawo usuke fanele ngabe lo muntu uthwase le ngaphandle lo muntu sikhuluma ukuthi lo muntu nomndaba akukwazi ukuthi uma ke sikhuluma iqiniso ke elijulile manje lithi ena nangoba umuntu ke usenzela amagobongo nje esintu sikhuluma ngamagobongo esintu ukuthi like umuntu uzele bese sithi lo muntu njoba ethwasise sefana zothwasa ngithi woza kumina uthwasise yikho umuntu angisho ukuthi ku wrong abantu abakwenzayo kodwa umuntu ngokwesizulu
uma singahlala phezulu kweqiniso lokuphila umuntu wayikhishwa idlozi ekhaya limlahle lihambe nakusuka umuntu engazi imhungulu umqondo azayofika ngisho abantu ababethwa semanzini njengoba ubona kunolwandle nje khona abantu abathwa semanzini limthatha idlozi limdusa umuntu angaziwa kanti umuntu ufike olwandle mayifika khona wathathwa yilento efanele imthathe ngaleso sikhathi wanyamalala leyo mnyaka uyoza phuma ngoba esebuya esenaleyo miyo yangaleso sikhathi umuntu sekuthiwa hawu lo muntu kade alahleka ngasesidalafu uyabuya umuntu usenolwazi olujulile futhi ngeke usamthinte nizobe ngasenzi noma yini into ubona namhlanje umuntu uthwasa izobe ephothela igobo ngizolo kusasa uyajola usene boyfriend khona la yabo yini lento yikho umsebenzi umosheka kangaka into seyimosheka kanje umsebenzi wakho masikhuluma iqiniso zonke uyahlonishwa nje uyahlonishwa kufika isigaba esithi kufanele umuntu abonakala umuntu ongenwe idlozi ngoba umuntu ongenwe idlozi uyayidela izinto ubona umuntu uyidelela izinto lo ngoba konke engene uyahamba nayo so ke angifuni ungene kakhulu kule nto ngoba mhlawumbe kubantu abangena kuNkulunkulu noma abantu abangakholwa abasafisa ukudlala ngabantu bangafuna ukungilwisa vele bengicinga indawo le kodwa basikhuluma iqiniso naye lo muntu ozobezongilwisa uyalazi iqiniso elithi umuntu uma ngabe ethwasa usuke ekhishwe idlozi lamletha kwakhe ukuze idlozi lakhe lo muntu ofikile lizokhonekthana ngoba idlozi akwazi ukuthi usekhaya lilethe kumuntu ongeke amadlozi akhonekthane yikho umuntu omnyagcine seshiye kanti into enzima enye befanele kukhulunywe ngabe befanele kukhulunywe ngokuthi yini ndaba umuntu mayikhishwe idlozi bese ethi mayifika kwangobese la egcekeni usesigqila sala ekhaya kodwa umuntu uzothwasa kufanele ukuthi athwase la ekhaya azothwasa imithi ngoba ukuthwasa ngolimi lokusebenza but basikhuluma iqiniso yini esuke sidala ukuthi umuntu kuthiwa akawolima amasimu akawasha amawashini ey'ngane lo muntu uzonzani la uzofunda ukuthi mayiganile kube ukuthi mhlawumbe uyofunda ukuthi mhlawumbe kuwashelwa kanjani indoda kwenze njani yabo kunabantu abaningi namhlanje masikhuluma iqiniso abagcine sebegana lapha abayathwasa khona kodwa umuntu wekhishwe idlozi ekhaya kunabantu abalahlekelwe yimizi ababekhokhela unkosikazi ozozwangenwe idlozi uthe mefika phambili wafika waganiswa so ngale nto ethi umuntu uyasuka ekhaya ngokuhlola ungobese azothi ungobese ungihlolele nje baba uzwile ukuthi uthiwa nginedlozi usuyakuthatha iy'khwama zakho wena ugibela iteksi uyahamba uya lapha awuguli ndawo ngagibela iteksi wena namaqoks uyahamba uyofika lapha nasikhuluma umuntu osuke engene idlozi ngoba iyahlupha le nto yomuntu osukayo osuke efuna ukuyongena edlozini thina sazi umuntu ongenwe idlozi umuntu ongenwe idlozi yilona imkhiphakho bese libisa la efuna ukumisa khona so angifuni uxabana nabantu ngale nto esikhuluma ngayo but ngifuna ukuxolisa abantu kumoshakele emhlabeni ngesizathu esithi gcina kube sengathi izinto lezo abangikholeza ivele zikhona ngathi ayisekho ngoku but isizathu indlela okwenziwa ngayo esidala ngathi umsebenzi uyamosheka yabo khona umuntu wafika kimi wathi ngiye ngayo komunye umuntu ebethi uwinisa ilotho ngathi okay uma umbona wena lo muntu ubukhuluma naye bewinisa ilotho benze njani hayi bekhona nje lapha enjani umuntu owina ilotho ngeke ayiwinise wena ilotho yena engayiwini wena ukuthi wena uzowinisa njani yabo khona izinto nje ungula abantu khona umuntu umbone nje efika kuwe umbone lo muntu udidekile bana siyazi ukuthi into yokuxakeka nokuthi ugcina uxakeka kakhulu zami zingalungi ukuthi ugcina udideka kakhulu kodwa siyavimba ukuthi kube nabantu abasebenzisa ama-chances ukuthi abantu baxakeke kakhulu kunalokhu bethi badinga usizo ngoba siya-affecteka thina esuke sazi ukuthi kufanele sibasize abantu. Siyabonga Dr. Ngobese. uDr. Ngobese kombe sithe utholakala phi? uDr. Ngobese uyatholakala la eHotalu asebenzela khona akaze ashintshe ngoba sengoba selokhu afika la eHotalu nini 99 ngaze ngila eHotalu akaze ngishift mina la ngisho ngafuna abantu otherwise ngashintsha indawo ngibe kwenye kodwa angaze ngisho umuntu angangihupha ngayiphi indlela manje sengifuna esikoleni uyongithola eHotalu lapha ngitholakala khona eHotalu ngitholakala ku43 Hippo Road then inamba engitholakala kuyo u078 191 1010 ngiyatholakala lapha ku www.drngobese.co.za ngiyatholakala epage Ngobese lapha ku YouTube, Instagram, uFacebook Dr. Ngobese. So izona indawo Ngobese atholakala kuzona le ka 078 uNgobese uya WhatsApp futhi kuyona kuyenze ukuthi uyafona Ngobese ungamtholi kodwa nje umusho umlayezo bese ke ngesikhathi esizothola ngaso chance akuphendule uma engaphendulanga phasi usukuzongixolela kusho ukuthi usuke busy ngaleso sikhathi.
Siyabonga. Do not forget to subscribe, like and comment.